Angibingelele kubabukeli abahle nabathandekayo. Nginibingelela nje mina uDlobheke wakhuzwa lapha ngithi. Inhloso yami ngokuthi nginithulele le album ingokuba ngiyazi ukuthi live izwe lonke sokufanele ngintshele ngokukhona enizokuthokozela kakhulu phakathi kule album. Amangu amahle ihloko sithi amaningi amagwala. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Yanikhohlisa amagwala ngeke ngibulale. Mawinsizwa insizwanyana. Hayi. Uza kuhlekezela inwele lapha mangena le ngoma ngani ngoba isusukushisa. Ukhala kwensingisi ukho nomshoko yofelo yosho ukuthi ngasho. Ukhola lo muntu akuzivile uthathu mesiyele nanda. Phela manje kunesikhwile seduze ungathatha umphoqoza umuntu umqede nyangaso. Indaba yokusuka kuhleke efana le ngoma endlela exoba ngkhona. Ngizongena ngomnyama usempondo zankomo awuliyane nandaba. Ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo. Ngomhla 24 iCD iyaphuma. Ukuthi nje mfethu ngangaboni ukuthi usuyabona ukuthi imina enguvalela kubasakazi na kubahleli bemcimbi ngokunjalo nasemaphepheni. So kodwa ngokunjalo mfethu ngoba ngiyakwazi vele ukuthi la ushaye khona ushaya kubole bengacela mfethu sibiza amakhosi ezoyilamula le. Hey unamanga mfana ngoba mina ngibizele ehlahleni ngale ngathi ngibizele ehlahleni La siyobe sihambele khona ngiyacela mawuseThekwini kuzona zonke indawo esondelene nasedrobheni eThekwini ngiyoba khona ngo11 isikhathi lapha workshop. Ngiyacela kakhulu umthando maskandi uyizele uzoyitholela khona icwebe futhi okuyinhlanhla ke sikwenza isibili kulonyaka eThekwini ke kuthathe 3 days ingafikile iCD kodwa kulokhu nema sihluphe ungiculela kahle. Ngizophinda futhi ngibalethele ngelanga eyophuma ngalo beqale ngokubona ukuthi beyiswa. Ngiyosuka eThekwini ngiye lapha empangeni ngase OK Rank eMarican la sibe futhi sihlangene khona sinilethele icwecwe amangona amahle. Ngiyocela kakhulu abantu abakhele lapha indawo zasempangeni bephume ngothile wabo beyothi zothenga iCD kaDlobheke ngizobe ngikhona ngifikele eMathupha. Ngiyacela kakhulu sihlanganeni khona umthando umculo kaMaskandi. Ngiyocela konke komtuba nehle niphelele khona lapha empangeni ngoba izona indawo ecishe kusondelana lezo. Kuzothi ngomhla ka1 uzobe ngidlala na leCD lapha emcimbini wamageza. Ingoma elinyana phezulu sibe siphakamisa khona imini lapha. Iyo isobe sibafusha ngalo mlakala. Kuphinde futhi khona umhla ka1 ngisuke lapha eMsinga ngiye eScott eLembek Park. Kunomcimbi khona lapho. Ngiyobe ngidlala khona futhi uma usendaweni engaseScott ungasondela kakhulu uzoyibukela iminister yenze idume ngaso. Kodwa umhla ka14 siyobe silapha eDududu la soke sibagijimisa khona. Siyocela umthando waMaskandi izele uzoyibukela iminister. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi saphelela istatement. Owuzama uvimbaso bahleli bemcimbi. Khuluma. Kuphinde ngomhla ka21 April ngiyocela ngiphelele lapha emcimbini indlaba ephika la sobe sibadobela khona umlabalaba futhi. Ngiyacela kakhulu iphelele insizwa zakithi nezitokasi. Sifune idlama sifune lutho kodwa into esifuna kakhulu nje support. Mangabe unesibhamu sakho socela la ngishiye ekhaya hayi ngoba sisizabani kodwa ngikuhlonipha umcimbi. Woy umlabalaba